Yini ke manje Themba ngikhathele aba-under wakho uhamba udose yonke wena hawu kanti unjani la ekhanda uyancane yazi uzovele qhamuka uwini qhamuka ugogo bafica ama-under ndizinto yonke la ubuzothini ukuthi uklina ugogo noma uklina uwini-ke la sebathiwa le-under yakho under yami endladla le ngishutha ngayo lethadala Themba awume manje ngishutha ngayo le-under ngeke ushuthe nge-under Themba wena nabuye lalela lana uyabona le-under le labantu laba mangabifika labazile ukuzoshutha beshuthela umdlalo we-TV labantu bazoshutha mina ukungibona ukuthi ngiyindoda eqotho ngiyindoda eyazi into zawo ngiyindoda ehlanganisayo ingenaphi i-under enhlanhleni angithi mina ngizothi ngesikhathi ngishutha but labantu babe bengibuka kwi-TV ngesikhathi ngikhuluma so i-under yami yenhlanhla kufanele ukuthi ingifake inhlanhla Themba angeke usho ufake lento futhi bafuna ukwenzele nje konke lokho angithi ngifuna ngibatshela ukuthi ngingaba i-brand manager mina ungichazela ukuthi onke abantu bothola promotion baba brand manager bazohanjela izindlu zabo bayashuthwa nje phela nabantu bama-TV bayashutha nje bakushutha usekhaya bakushutha usesitolo bakushutha usemgaqweni bakushutha usetoilet bakushutha ekamereni bayashutha nje Themba ake kuthiwe-ke bayafika abantu bakho bakwa-TV bayashutha la endlini bashutha phansi kombhede batholile le-under yakho ngiyayilahla hayi yakho kodwa angeke ipasi yakho ungakhethi nkosikazi kodwa umndeni angeke nawe uyazi wala noma beyihlupho angeke ulahle igazi lakho ngoba uhlala okhala njalo uyahlanyisa uyabulisa isikhathi Gogo Azengithanda kodwa ungiphazamisi yini manje Fanele ngivuke ngiye kwenye futhi interview namhlanje. Kodwa indlela enqana ngayo uthi angimane ngiqale phansi kodwa ungitshele ngempela ucabanga nje umende uthatha uvila voxo nje obheke nje une interview lelo khamse uyowunuka umende nguthole nana Gogo. Yabona wena kuyasho ukuthi usugugile. Sikayiphumela nje la kwena. Sikayiphumela. Yazi into egugile yini ibhayisekile hayi mina uyabona nje angibanga wocabangile Okay. Mawukuthi gogo uyanqaba ukuthi ugugile. Ayivalwe ke impesheni. Hayi ubala lona nganikhona wena yonkondlo. Ubala lona. Mayivalwa. Yazi wona gogo avuyithanda njalo izinto. Hayi my baby khululeka. Akumina engithanda izinto. Izinto ezithanda mina. Zaduma. Uyazi isidingo sami uyabona uma sekucebezela kanje angeke kusaqhamuka ngisho impukane eyodwa sekuyosinda wona amaphela kwazisa ukuthi siyasutha Yazi yabona nje mase kuyinje ngiyathanda abantu bakho-TV mabefika bafika yonke into nje iyacebezela yabo athi obani bona sithando sakhe okay namakomisha ubekahle awuthi sisuse nala mabhodo wakho ayo ujabulile ngizokuphoxa hayi uyazi kanje sithando sami nabantu asivele sibapractice okay siyofaka i-makeup akusho ukuthi mangabe kuza abantu bamafilimu sekufanele nifaka ama-makeup okay kulungile-ke Themba okay nazi ezakho right wena usekhishini right wena usekhishini uyatatazela uyatatazela right mina ngiyafika ngiphume emsebenzini bese ngiyafika mangifika bese ngiyakuthinta ngithi qa hey bese ngiyaqabula ngithi manqamncwa bese ngishaya isithena ngishaya bese ngithi kunjani Montuza Themba wena bese uthi ngibiza ngamagama amnandi wena bese Mohani umbise ya ngikubize ngoju lwami lenyosi ngikubize ngoshokoledi wami o brown hayi wena
ushokoledi wami omnyama Hayi Themba. Themba futhi amagama amnandi funa ungibiza ngawo. Uhlala ngaso sonke isikhathi masila ekhaya ungibize ngawo nje. ngize njani Ukhona ungibiza ngawo ngaso sonke isikhathi. amagama amnandi njengoshokoledi Kodwa hayi omnyama. okay ushokoledi wami onani white Yabona Oh, seniphathizela vele ifilm manje. oh hayi bengisamuzwa nje ushokoledi wami umbala webhakabhaka uyazi wewini la bengicabanga ukuthi nawe sikufake kule nto yethu yokushutha Vele bengisazontshuza nami vele fanele ngibe kuyona le nto. Yeah. Fanele ngibe lead. Hayi, ungazi lapho into zama TV. Mina sisibuya khumbula ukuthi ngakutshela ukuthi mina ngenza iadvert. Ngadlula kanje. hawu wini bakudlula nje kwakho. Futhi into enkulu leyo. Yabona sisibuya mina. Le nto ngiyenza iphumelele. kusho ukuthi wadlula kodwa lana ufuna ukuba yili Ufuna ukuba yilidi la. Ngizonikeza nama-tip. Ngizonika ama-tip. look awusinike amathiphu awusinike nje amathiphu Qala ngizoba yini lead. Hayi. enye into yazona wina inkinga la ukuthi manje labantu laba bafuna ukushutha mina nobuyi njengabaningi bekhaya Yebo. ayikabi hayi Ngithole nami i-advice yami. Mina manje ngigeze lisitsha. Winike ngisacela ukuthi uma uqeda lapho ngisize elonje nesisi. Sengifuna isiqashi la ekhaya. Isiqede ekhaya uyasazi ngibonge yedwa. Dane. Masa ikundisha. Hawu. Wewe gogo. Hey, kazoyaphi singaka usucebezela. Ngine point laba amabhizinisi. Gogo. Lalela. Ngizolungisa ngale ngoba angisalisebenzisi ikhishi mase kuthi. Hayi kulungile wini kulungile sisi. Yeah. Luka la. Hayi manindene niwashi. Ayibuki lento le. Iboze. Hey amamiliyoni lawo. Hlala phansi uchazele mngani wami. Yazi ngithe ngilele ngafikelwa okhokho bami abadala. Yezwa bangifikela nephupho lokuthi ngizothola amamiliyoni. Yo nansi ilotho madoda. Hey iba kuyona ilotho. Sofanele sisebenzele le kubuya woza la. Sebenza kanjani? Sofanele sisebenzele nzima. Umuthi lo wokusiza abantu abanempandla. Abanempandla kanjani? Lalela. Bangaka abantu la eSouth Africa abanempandla. Awucabanga? Yonke iSouth Africa inqwaba abantu abanempandla and bayizonda benjalo angithi. So ke nanko umuthi efanele usebenzise. Supheke mase sisiza labantu abanempandla. Igidigidi amabhillion amarand. Hey. Hayi siceba la. Siwenza kanjani kahle kahle? Kulula. Into esoyenza sowuthatha nje obunje, sufaka ibhodweni lelikhulu ethi ugalaza yabona? Right. Sufaka phakathi. Ubili. Yabo nje ushisa unjalo uthathe. Ushisa unjalo uthathe. Yabo? Ngesikhathi uthi thatha ubeke isikhashana. Ebhakolo hoyibo. Bumbu ino leseziyakhula. Aziqinisile. Ufuna ukunikela inyaka futhi nami icebe. Senze same thing siwuthathe subilise uthi mbey. Yabo besifazane ke impandla. Hayi madoda. Webhonga. Umthetho wakho wabanjani wena? Indaba bengikhuluma nawe into uyishintsha ibe ngendlela ethatha. Abantu wakwambona umuntu osifazane onempandla. Bonga ucabanga. Awesiqinisile angazi mbona umuntu. Kwakwenze njalo abantu besifazane bangaphi. Yeke indaba abantu besifazane. Yabona Bonga mozolo kubhizi uqhubeka nalento ngiyakhipha ke kule business. No ngiyakhipha. Ngiyakhipha kule business. Lalela. Kufanele okay kuzoba yimina kube wena kube uThemba. Lalela. Hlale ngikutshela njalo ukuthi wena ungamfaka uThemba into lesikhuluma sobabili. Usho imali engaka ngisamfaki ndoda. Awufuna amamiliyoni. Ngiyafuna ngeke. Manje pho indaba ufuna thatha omunye umuntu. Wena sisebenze nawe sobabili. Sihlanganise lento. Wena into ozoyenza qala kuba upheka lo muthi mi. Upheke lo muthi sufake emabhodleleni sukhipha. Inqwaba abantu ngisho yonke indawo yonke iSouth Africa. So siye ngisho ngaphesha kwezilwandle. Usho ukuthi ungasebenza ngaphesha. Yabona into ofanele uyenze. Pheka lo muthi. Ungalingi utshela uThemba. Ungatshela umuntu gogo wonke umuntu angazi umuntu usezwana. Okay, nazo. Uyathembisa ngithi? Hayi ngiyethembisa nto. Awusala upheka ke la. Andula. We. Hawu bashe bafika kangaka manje. Hey awubabo. Ayizaduma. Ungenani? Zaduma.
Ah, wait. Hey. Nice room, eh? Nice. Wow, some pictures on the wall. Nice. Nice decor. Nice. But my darling, it's too small for a film. Oh, hayi kona impela ngiyacabanga ngehlo lakho lamafilimi ngabancane lendlu kodwa ke thina sinobuyi phakathi enhlizweni zethu inkulu impela hayi asanele. Lalela la madam. Here I'm not going to be videoizing your heart. Lana sikhuluma nge-actual life. Reality. Yangithola? Oh. Sanibonani. Awusiyabonga ijuice. Awumawenza. Yebo. Hayi juice. Yes, abanye abantu bayangigida. Makhulunywa nge-acting angikwazi ukuthi abanye abantu bacabangani. Bacabanga njengakaze ngayibona ubona umuntu engenzela izinto engazazi la. Kanti makhuluma nge-acting ngikhuluma, you know what I mean. Utsambi ngicela ufundele. Uyakhumbula ngikhuluma nawe kitchen ngithi ngiyayazi mina lento. Yeah. Yabona uma u-actor akufuna uqinisa ukuze ube natural. Be natural. Utsambi ungajuluki. Relax. Breathe in. No, in. Out. Relax. Phethe mina manje mawinisa. Okay, kulungile wendalela ngiyezwa kodwa ngicela ukuthi ungaye ukungibukisa nalabafana yokusho breathe in breathe out. Ungayiloko yabo. Hello? Yeah. What is that all about? Oh no. Besikhuluma ngejuice ukuthi natural, 100% natural juice. Yeah. Natural okunuka. Yeah, kunuka ijuice natural 100%. Lalela la. Angibafuni abantu abahlebayo sizwana. Abantu abahlebayo ngibafuni mina. Okay, lalandlela madale. Ibikhupha into zethu lapho khipha mani. Tetazela lo mfana. Okay, wena zobheka ikamera ngoba wena zokhuluma iqala. All right, madale. Shishisa. Stititi. Uma ngala. Yeah, uzobukhuluma wena ngale nkathi zabathula idaba lakho ukuthi indaba kumele simkhethe as branch manager. Sizwa mnumzana. Ufuna ukungitshela ukuthi senza umsebenzi we-TV? Awuthule wena. Hey lo muntu, la ngikhuluma nge-TV screen. Siyazwana? TV screen madali. Ningamnaki lo. Ujwayele ukuthwebula izithombe zemishado nemingcwabe and all that kind of stuff. Oh, sorry, director. Ngicela ukuphazamisa. Angithi manje mina njengoba ngilana, ngi-assistant yaButhemba. Angithi manje ngifuna ukuthi ngazi ukuthi ishot 10 yokuqala nithatha phi. Yabona into engisho nimbeka lapho uButhemba. Ngoba wona Buthemba yabona njengoba kukhona uwini. Njengoba kukhona mina. Yeah. Relax, beka konke kumina. Direct tshela mina ngizokwenza. Yeah. Hello. Uba ngani? Nguwini mina, mawiniza. Wena omnyama. Oh. Wazingi film wini. Sisibuye ngicela ukuthi umtshele ukuthi mina ngenza i-advert ngadlula. Dlula. Excellent. Dlula ke madali, dlula. Yezwa? Lana ngifuna uThemba nomfazi wakhe. Hayi sebenzi sabo. I don't need their maid. Angisona isisebenzi. Whatever. Themba, Themba madali. Oh, nawe nizongilandela masiyanga la kitchen sizwa. Wena Stititi usemeleni lapho. Maza. Yeah, direct. Sisibuye, what does he take me for? Ngicela ungaphatheki kabi wena ukuze kuphele lento. Lalela ke. Ngicela uhambele emjondolo kaBhongo ufuna utshela umuntu azokhipha igundane uThemba ngazezwe. Kodwa ngicela umtshele ukuthi angisona isisebenzi. Mina ngumawiniza mina. Hayi, kulungile mzawami angifuni ungaphatheki. umuntu angitape mina. Nguwini. Hey, amamiliyoni lawa ngqapha yabo. Yabona nje. Billion, eh? Yabo ngibona nje ngithule ngicabanga ngiyabuka mina ngisabona uyabona lama video lawo umculo lesingane ifaka igqephe encane Hayi ngiyayibona. bona zona ke nje siyimela left and right thwelela lezi eziba ama video lezi ezidancers chikize zinto angisakuboni nebhodo ngibona kuyingane Uyabona ke Bhongo. Uyadlala ke wena. Uyabona mina ngifuna ukudonsa inkunzi malanga inguzunguzo. Uyabona le donsa isonto emhlanje. Ngime ngiqhamuka nje eNewcastle basho umtawufu. Sorry. Bongo. Uthi sisibuya ngikubiza ngale khona inkunzi egundane ezobonakalisa yonke lento. lalela la akunasikhathi samagundane ngibhekene namabhillion hey Yena into enoka nami. Hayi kholutha. Hayi bro usana unuka isindlu manje. Hayi kholutha khona into nje sihlanganisana uBhongo. hamba umtshela isikhathi samagundane angisenazi nayi Lalela Bongo kuzokonakalisa khona ama camera lapha khona abantu abashuthayo khona igundane. wewe yazi ngizoya laphana uyazi maso Lalela angikho lapha ngisegundaneni ngilandelela. ngiye usophuthuma igundane Come on Bongo. indoda kuse ukade lo mali yethu lapho
imali yethu ungazodlala la. Sitatazela mangala. All right. Silence Society. Going live in 3, 2, 1, action. Yebo ukumele nje kwamkhanyana wami. Uqala la ekhaya. Yeah. Ave usizo kumina. Yeah. Usiza ngayo yonke into. Uyindoda eqotho, enamandla, akesabi lutho. Yeah. Yazi nje ukuthi ngaso sonke isikhathi uma ngabe senza into. Aniphangi umuntu etisumoya. Direct wema ukhulume nalomuntu. Direct. Etisumoya akho umuntu okubamba inkunzi, ukhuleke ubhongo lo, uhlala ngala ngemuva wale ikhaya uma ukhuleke nje Uma kunjalo ke madala isishitshi singaqala enkosazana sesingaqala isikhathi imali. All right buya ngala. Time is money madala. Yabona shemini kahle. Bayayigeke ngiphansi. Ibakuyaka gogo. So yabona mina bakwethu. Ngeke nje ngegogo kahle. Mina ngithi ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka nayo yonke lento mangabe uthi leli gundana nikalibamba la into efana niyazi ukuthi ngiyahamba nje. Ngazi ngibona into indala ngayo isabe igundane ngazi iphuka imlenze. Bonke umhlobo. Cela ungenzele ifavor. Thola leli gundane uThemba ngisayabuye ngani. Ngizocela abantu becamera ukuthi bathi thatha ibreak kancane. Uyezwa baba. Ngizokwenzela magosi. Yazi ngiyandaba yegundane isengidepressa manje yazi nje imani ngiphathise ngekhanda. Koko uhambe kanjani ku-interview yakho? Kahle. Aw, kahle nje. Ufuna ngithini? Ngoba ngihambe kahle bangixoshile lapha bathi bengabiziwe. Baxoshisa uqala ukukhuluma. Ngingaqala kanjani ukukhuluma ngingabiziwe? Uthini manje kwena? Awushemi koko yasikasibabheke. Abantu abancane bene bayaxosha abantu abamnyama wazini wena. Funa uhambe nami. Lalela, ungasizakala bathe basazongibiza. Ungasiza. Hayi sobona. Hayi cha, ungcono ngoba usabuma phezulu. Boy. So, nitholile. Asitholanga. Buye ngeke ngikwazi mina ukusuka la mangabe igundane ningatholile kanjani. Themba ngenze njani lapha? Buya ungeka ngithi ngakutshela ukuthi igundane langenzani sayingane. Iyazi la kulumizwane wale esibhedlela. Khuluma kanje ngoba lethi ingekho kuwena ungathi ukuthi inbongo. Ingene la. Hayi bongo. Akukho nani ngeninya ngubuvaliwe. Awushiye kancane. Phuma bongi phuma. Ngiyaxola isiqiniseko. Usiza na. Themba, ngenze njani ngabantu bakho abangaka? Ngeke phansi hamba benze nomini baphuzisa ijuice badlisa ukerose. Awu hey. Awu sayitsheni awumakhelwane. Siyabonana nyamazana. Hayi kuyathembisa mefika usho ukuthi hayi umuthi lo uduma umhlaba wonke. Bekuza nabo umthetho. Ngithi phela nama ngisho ngizosho ukuthi hayi indaba ihlali phansi ngoba isaba amazolo. Hayi nama hayi ngoba kungiphethe lokho kungiphethe mase kuthiwa wena uyakhona ukwenza angibe khona. Hawu khule kodwa mengibheka ngathi sekonakele kakhulu. Konakele impela. Ake ngicabanga ngathi kuzofanele uthola amabhodlela amabili. Thola amabhodlela amabili. Amabili pho. Njengoba ubona uhlukene nembale. Manje mawunjena ke bususebenzisa uyawusebenzisa usebenzisa kanjani? Uyabona ke lo hlaza ngoba ngathi ngaphambili sekonakele kakhulu owusebenzisa khona la. Wathi ukuthi lona ke wangapha wona wangemuva usha khona la. Okay. Uyabona ke iwona ke lo. Uthi usebenzisa nje awusekulungile. Sekulungile Sekulungile. Hayi nekepisi lomsebenzi ngelisahamba nayinwele. Manje uluma kangakanani? Uyabona lo ngoba phela uwona olungisa imonakele siyonakele kakhulu. Lona u500.
Mase kuthi lona ngoba hayi bese qala ukuba ngonywa bese qala ukukoda nakhona kulimele kakhulu asubize lona ube u300 Futhi sekuhlangene ke u800 Ngiyathembisa phela ngane kaMama usho ukuthi ngempela awuzuqothula lezi ezikhona nje kusale kungaphela somkolutho. Yabona ke manje kusho ukuthi ke azizwani kahle. Ngeke ukuthi abantu abaningi angaka abafike bezofuna lo muntu okungcono mina uyekeke uhambe kuyobheka kwenye indawo. Hayi cha sale subamba bona onsumbulwane bakho laba. Hayi sheshisa maningi amakhasimende ulayini mude emnyaka. Hayi ngakuthathela nje phule. Kodwa kulungile ngoba yikho. Hayi khona ngathi yasala. Hayi lena angithi yenele. Hayi yenele ngibonile. Noshintsho kusho ukuthi phela khona netiphu. Tshela mina ngempela imphumela ke lapha noma uzothatha isikhathi eside. Uyabona nje mawufika nje. Umuntu ufika nje endlini ubufaka lo ufake nalona emva kwemizuzwana emngakanani vumbu inwele zaphumbuka nje kuyashesha hayi ke iphunga iphunga linjena ukasabi iphunga wena makhelwane uyazi phela kuthiwa umuthi ophilisayo uyababa. You put the camera on. What's wrong with you? All right, hambela le. Awuthani yakho? Themba, ngizofuna uzelana ngetreke emadali. Going live in 3, 2, 1, action. Direct. Mina ngisho angikwazi ukuqhubeka nalento mangabe kugundana lifile. Enye into director ngithemba asuka nalento lento vele icabanga ngathi kuzoqhamuka igundana mawuyiphethe. Uqinise ngendoda manje. Uqinise ngendoda ngicela igundana. Uyashisa umngaka igundana. Ngizobeka lawo. Ichuphelelana ne? Ungasondeli nalento la. Magundana ekalungisiza omningi kangaka. All right, yabona makunjalo. Themba madali. I do understand your fear, right? But tell you what, just relax. No, sit down. Relax. Ngiyayazi into ezisabe Themba. Abantu abaningi banayo inkinga ukuthi bavele. I couldn't because I want to cut. Well, now in one mood, it's your last chance. Cut. It's a wrap. Select my foot. iFamily Bonds iqoshwe phambi kwababukeli estudio.